Sanibona. Igama lami Siyanda Maphumulo wakubo kaMandla Maphumulo lona nesinithi uMampintsha. Shuthi ubaba wethu akangihlawulanga mina, wahlawula ubhuti Mandla ngoba yena wayemdala, amandla akhe wasithe asephelele ubhuti Mandla wonke. Wase mina wathi uzongikhulisa ngoba mina ngihlala noma, wathi uzongithumelela imali encane leyo ayitholayo ukuthi ngikhule, bese mase ngikhulile bese ngiyayihlawula ngoba ngizobe sengikhulile sengikwazi ukuhlawula. Kodwa wathi ngingabe ngiqala ngibiza isibongo sakhe ngoba vele nami ngiyazi ukuthi ngizoyihlawula. Kwasho nami vele ngangiyithemba vele ukuthi ngizoyihlawula, ngase ngayibiza nesibongo sababakhe. UBabes ungena kanjani? Shuthi ngathi ngivakashile ngamaholide, ngase ngambona ngacela ukuthi uBAFO ukuthi angikhulumele naye, ngamtshela ukuthi afike athini. Yena wafika wayikhulumela yena, washo zonke izinto zami, baze bakhiphana, baqamba leli culo lethu wesholo wena, ngoba eseyisholo zonke izinto zami mase wayithathela yena-ke uBabes. Ngase ngasala, ngase izolo ngacasuka ngathi uBAFO uyinto enkulu ejayivayo eyafike yahlisa uBabes kodwa ngidlala ngoba sengicasukile, sengicasuke kakhulu. Kodwa bengidlala uBAFO akasiyona into enkulu ejayiva. Yena uyajayiva yena kodwa akasiyona into enkulu yafika yahlisa uBabes. Kodwa ukuthi mina bese ngicasukile, ngase ngasho njalo ngidlala, ngiyaxolisa. Mayelana nenhlawulo ngizoyihlawula, ngihlela ukuthi ngiyihlawule next week ngoba kwamanje ngisampintshekile. Ngiyayithembisa ukuthi ngizoyihlawula next week. Bese kwamanje ngisayikweleta nje, kade ngingaqala ukuyikweleta, ngizoyihlawula kodwa manje ngiphelelwe isikweletu. Bese ngiba-ke uSiyanda Maphumulo kahle.